Hayi, isukile, injalo njalo njalo, ayijiki uma isinje. Yebo, yebo, ngiyezwa sindisi. Alright, athi ngibo, ah, full moon. Yebo, ngiyezwa. Kulios, makunjalo ke asisuse. Kade ngagcina ukususa, ukuyisusa, ukuyisusa. Hayi, kade ngagcina ukuyisusa. Abanye abantu abazi lutho ngokulapha, bazothi ukulapha ukuhlola. Omunye uzahamba ayothatha izinto, athi, "Hayi, ngifuna lento yokuhlola." Akazi fokoli ngokulapha. Manje sifike sihlale, omunye uthatha, ngigqoke fokoli, ngime hlele eduze kwakhe, angibona ukuthi mina angizwa. Yewu nkosikazi, kade sagcina ukuyisusa, kade sagcina ukuyisusa. Hlale sihlokoloza nje ngolwazi kuphela, sibapha ulwazi. Isikole, it's fine, yabo. Isikole phela into yami la, into ephila kimi vele, into nami engiye ngihlale ngibanika abantu so that kusasa, kusasa umuntu angathi akazi lutho, ngoba kusasa khona into esizokwenzeka futhi ukuthi yini ngeke ngisabachazela. Kade ngagcina, kade, yeyi, kade ngagcina ukuyisusa. Sike sihlole namhlanje, ahlole ya. Bazobona. Yeah. Ngathi ba surprise. Ngizoni-surprise, yes. Usancengela, awubancengele, awungikitaza, ngikitaza, ngikitaza, thintela, thintela wena. Damn it, man.